intokazi zangivuma zonke wazebiya nensizwa kuye kwaquza intokazi kwabiya nensizwa zathi mfana zathi muhle umsebenzi wakho mfana zathi muhle umsebenzi wakho kuye kwaquza nentokazi kwabiya nensizwa zathi muhle umsebenzi wakho mfana abantu babuzana ngami bethi muphi umzami original ubeza abantu bengibuza bona bethi muphi umzami original bathi yadlala loya mfana yadlala loya mfana yacula loya mfana uyadlala loya mfana uyacula loya mfana uyadlala loya mfana Fire, fire, fire. Awuswane madoda. Awuyangena madoda leyo ndoda. Nithi sanibonani. Yini njalo ethi khona emaphakathi ukukhosondo kodwa mina ngisibona bathela bakuthi bana clever. Nithi ngayidlala intombi ezisithupha. Awusuka madoda. Yaqeqa amaphathi afika wesomandla. Namhlanje babhokoza ngazo. Awuzwe nje. Wenzani kodwa manje umzamo? Ayi madoda sadlala nesibindi. Ngithi WhatsApp yalona into semandeni insiza kodwa ngathi kubuka udonsa bona lo donsa. Uthenge kazasithatha singezo kesi noma ngasawufuni. Uma data ka 5 rand ngalana ukuthi kusena sephelile. Kunjani lapho? Hayi bafana bakithi ngihlanganisela uSoni kunjalo nje uthathe lapho uSoni kunjalo nje kubuka lapho kubasithi awusuka. Azizeza